Oh sibingelela kubona bonke ababukele njengamanje nalabo bazazobukela lo mbukiso wezibhanyabhanya osuku namuhla. Oh siyathemba ukuthi nizothokozela ngempela maningizimu Afrika. Sifikile futhi singasaqala maningizimu Afrika. Maningizimu Afrika. Oh sibingelela kubona bonke ababukele njengamanje nalabo bazazobukela lo mbukiso wezibhanyabhanya osuku namuhla. Oh siyathemba ukuthi nizothokozela ngempela maningizimu Afrika. Sifikile futhi singasaqala maningizimu Afrika. Ngempela maningizimu Afrika, maningizimu Afrika, maningizimu Afrika. Si live ngempela le DIT Live Media okuyikhaya laphayana lezobuciko. Sisasho lokho songena ngokusosikweni ke manje sithi ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi. Ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi. Imbalo iyakhula imvunge iyavunguza ngobuciko. Imbongi ziyacikoza woza mAfrika uzolalela. Thamela nazi indaba zobuciko. Imbalo iyakhula imvunge iyavunguza ngobuciko. Imbongi ziyacikoza woza mAfrika uzolalela. Thamela nazi indaba zobuciko. Wathi inkondlo ngihlanze. Inkondlo ngihlanze mina nobuciko bami ngihlanze mina nendebe zami zomlomo hleze ngiphimise ngokuyiqiniso nangokujulileyo. Inkondlo ngihlanza nalezo zindlebe ezingilaleleyo hleze zikuzwe nangokujula kwakho. Inkondlo hlanza nasi nesizwe sethu esingcolela kangaka. Inkondlo hlanza nansi nemvelo hleze ikunanele iphinde ikulalele. Inkondlo awuhlanze inkondlo lwazi. Inkondlo julile. Inkondlo yokuphila. Inkondlo sinkwa sethu. Inkondlo yokunqoba izibi. Inkondlo yokuthula. Inkondlo ithemba ubufakazi kuye kwayiqiniso. Ngoba inkondlo kuphela ubufakazi. Inkondlo kuphela. Maningizimu Afrika. Sibonga kakhulu ngempela ngokuthi
nibe nathi ngempela lapha maningizimu Afrika, maningizimu Afrika, maningizimu Afrika. Ngempela sifike qathatha singasaqala. Sibingelele emveni kwesikhathi eside ngempela yagcinana lapha maningizimu Afrika la DIT live media ngempela maningizimu Afrika. Maningizimu Afrika. Oh, sibingelele kubona bonke ababukele njengamanje nalabo bazazobukela lo mbukiso wezibhanyabhanya osuku lanamuhla. Awu siyathemba ukuthi nizothokozela ngempela maningizimu Afrika. Sifikile futhi singasaqala. Maningizimu Afrika. Ngempela maningizimu Afrika siyathokoza ukuthi siphinde sithole ithuba lokuthi siphinde sibe nalo usuku namhlanje la iDIT live media. Iziko ke lemvunge yobuciko ngempela the world sites of arts. Singaphakathi ngempela maningizimu Afrika. Ngezathu zokuba matasatasa ke maphakathi nonyaka nje ngoba siye sikubalulele okunganqa zonke nxa sihlangana. Kepha sikwazile namhlanje ukuthi siphinde sithole lo suku lokuthi sibe live with love. Ngempela ngentokozo ukuthi sinidlulisele yonke imisebenzi eyamene nobuciko. Akukho okunye sengako maningizimu Afrika. Iyona imisebenzi eyamene nobuciko. Njengoba nizwile sivula ngawo lapha namahubo esithi ngawemvunge sithi thini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosibambongo lokwalithina usiko lezimbongo. Lelo yihubo lezimbongo zonke zomhlaba nawo hosheni imbongo yangakini ukuthi mangabe ngalazi kusamele ilifuni ize lifumane lalikhona ilithole mesiyalihaya ilinanele phinde ilinanele ngempela maningizimu Afrika. Sila kulezi insuku la kuphunywa khona kakhulu ensukwini ezike zathi ukuba zimbi ubhedu emqondweni nasezimpilweni zabantu ukubabovu. Ngalesikhathi kade kukhulunywa udaba lokuhlasela kwesimo sezulu lesike sangaba sihle kakhulukazi lapha esifundazweni sakithi KwaZulu-Natal. Esiye sadlula futhi nemiphefumulo yabantu okuyibe into ebuhlungu kakhulu ngempela leyo maningizimu Afrika. Nathi ke njengane DIT live media sidlulise ukukhulu ukudabuka laphayana nobuhlungu kulabo abathintekile ezinhlizweni zabo. Ongabe kuthinteke abangani babo, imindeni yabo, abathandiweyo babo noma nje ubani othemedlule emhlabeni wasethinta inhliziyo zabathile nalabo abalahlekelwe izimpahla zabo nako konke obekade ngokwabo. Sidlulisa ukuxolisa kakhulu ukuthi siselana nabo kakhulu. Nathi sithintekile lapho nasithinteke ngakhona. Kepha ke kuzomela sisamukele isimo sinjengoba sinjalo. Yizona izinsuku esiphila kuzo ke sithi izinsuku zemlando. Kuhlala kuzoba khona umlando obuhlungu nokho ozohlala wenzeka ezizwekazini ezweni nje lilonke jikelele. Siyathemba ukuthi kepha umdali okuyena wasidala wasibeka la sikhona uzokuzwa ukukhala nesililo sethu. Ngempela ibe buhlungu into eyenzakale lapha esizwekazini la KwaZulu-Natal. Mekudlulisa lawo mazwi kuthathelele ithuba leli sekuthenini sikwazi ukuthi sibe live with love usuku namhlanje sidlulise wona lawo mazwi lawo okudabuka kakhulu. Ikhona ke imibhalobhalo esiniphathele yona usuku lanamuhla kuyiyona mhlambe engenza mhlambe ithoba amanxeba nezinhliziyo. Ngempela maningizimu Afrika sizozama nje ukuthinta leyo mbhalo noma ke ixesha noma isikhathi sisidla kakhulu ngaphambili. Kepha kule mizuzu nje emncane sinani maningizimu Afrika siyathemba ukuthi nizokuthokozela ukuhlala nazi la iDIT live media. Siphinde futhi sibingelele kulabo abasanda ngena la kwi-live video yethu usuku lanamuhla. Sithi namukeleke kakhulu lana iDIT live media ikhale zobuciko. Konke sikhuluma ukuyamenela ubuciko futhi kusetshenzwa ngabo ubuciko. The home of arts is the holy. Ikhaya lezobuciko okanye ungathi the world sites of arts. Ikhaya iziko lemvunge yobuciko. Siphinde sidlulisa kodwa imiyalezo wesidlulise emveni kokuba
sithe sadlulisela laphayana umbhalo oyamene nalesimo ake sibeke kanje. Aningizimu Afrika sibe sibingelela kubona bonke ababukele njengamanje nalabo bazazobukela lo mbukiso wezibhanyabhanya osuku lanamuhla. Siyathemba ukuthi nizothokozela ngempela maningizimu Afrika. Sifikile futhi singasaqala. Maningizimu Afrika. Kunjalo maningizimu Afrika. Sifike sesingasaqali. Sizondlulisela wona imibhalo. Ake singene kuwo lo mbhalo sithi ithemba, inkondlo, ubufakazi kuye kwayiqiniso. akukho qoma lingenali kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula noma ngabe sengula lawo mazwi ngiyowakhumbula ngiyothi ngibizeleni ikhansela nenduna ukuze lizongiqoqelana omadoda azomba yelami ithuna ngoba ngiyobe sengizakudlula kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula. Webantu ningabokala, bantu ningabosaba, mina anginandaba noma umuntu akangihlange ngibama noma kangiphuma ngezibhakela. Yebo kwakunini abantu begwaza bekhunjulwa neningi labo lisaphila, iningi labo seladlula ngoba sonke kulo mhlaba kuwona udlula ngoba ziyenza insuku zokugcina. Lapho-ke uyobusubuza imibuzo ongena kuyiphendula ukuthi abantu wawubahlawu bakhahlela hleze bona sebaxolelwa, wena abakwazanga ngisho ukuxolela ngoba bengesana kuziphendulela. Umshaye ekhale balisa ethi ngixolele ecela bemlekelele, kepha wena awukwazanga ukuthi umxolele. Kazi yokuphinda umxole kanjani-ke ukuthi wena uxolelwe? Kepha sonke kulo mhlaba mina kuwona sizodlula noma ngabe sengula lawo mazwi ngiyowakhumbula ngiyozibizeleni nenduna ukuze uzoqoqelana omadoda azomba yelami ngoba ngiyobe sengizakudlula kulo mhlaba esiphila kuwona. Ngelinilanga ngangahlangana nomkapeyana olapha ngasekhaya engitshela ukuthi yena ibhola akalidlali uyalikahlela kulona umphetha. Yiko omunye wabathi uSifisto ngiyagijima omunye wathi kusipho izidingo esina omunye wathi bese ngiyabatshela ukuthi nami ngiciko ngimvunge ibuzwa mina ngiyaya kuduma izintaba ngilibizisaba kudumena mama, kepha sikaze sibe khona isidingo sokuziphakamisa nokuhamba uthomela abantu ngoba sonke kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula noma ngabe sengula. Lawo mazwi ngiyowakhumbula ngiyothi ngibizeleni ikhansela nenduna ukuze lizongiqoqelana omadoda azomba yelami iliba ngoba ngiyobe sengizakudlula ngoba ziyeza insuku ezini ngoba ngiyobe sengizakudlula
mhlawo kuphela yesa yinsuku zokugcina lapho-ke sokuzwa imibuzo esingenakuyiphendula ngezenzo esasizenza emhlabeni sisanesikhathi sokuguquka kuthiwe kanjani ubani owazini ngani laphi nobani ngobani nhlosoni usukaphi uyaphi ndekoni tsikoni nguboni sikoluni nobani ababeyaphi beyokwenzani wafitha bani wena wawusuyaphi wawuhlalanga ngani laphi ziyoyibuza le mbuzo sobe singenayo ukuyiphendula sobe sesifikile iy'nsuku zokugcina kuyobe sekumele thina sikwazi ukuziphendulela abanye bayaphila ebumnyameni abanye bayaphila enyameni abanye bayaphila emathuneni abanye ngababona bephakama ehlathini elisebumnyameni bebheke khona ekukhanyeni kwakhona entabeni enkulu yasekuphakameni bathi kuyo lentabakazi yasenhlangakazi bathi nakhona bazibonile indaba zasemhlabeni bathi bawubonile umhlaba ukuthi lo mhlaba uyahlaba kanti nami indawo isaba lo mhlaba uyahlaba nami indawo isaba bathi basibonile indaba zasemhlabeni babonile ukuthi kulo mhlaba kumele uhambe ngokucophelela uhambe ngokwesaba uhambe ngokuhlonipha uhlonipha abadala nabancane ngoba lo mhlaba uyehlaba kanti nami ngiyawesaba lo mhlaba uyahlaba kanti nami ngiyawesaba kepha kukho quma lingenaliba sonke kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula noma ngabe sengula noma singowakhumbula yozinile lekansela yenuna uze yongokelala majoja azoma elambini ngoba yoyisilawu kithi imbongi yomdala ngomikondo kuphela eyofakaza inkondlo kuphela eyofaka maningizimu Afrika iwona-ke ngempela umbhalobhalo wethu lo besindlulisela wona usukwini lanamhlanje othi sonke kulo mhlaba esiphila kuwona sizodlula akukho gquma lingenaliba ngempela maningizimu Afrika sisho njalo isizulu ukhona kanti lo mbhalo uma ufuna ukuzitholela wona laphayana kwi-mediafire.com ukwazi ukuthi uzidownloadele wona uthole lapha kwimbele kwansile album khona nawo lapha ka YouTube uma usesha lapha iDIT Live Media ngaphansi kwe-imbele kwansile album uyayithola lenkondlo esihloko sawo sithi akukho gquma lingenaliba ngempela maningizimu Afrika emene ukuba sisakhuluma lezi indaba ikhona ngempela lapha group ye-DIT Live Media lapha ku WhatsApp la ufika uthole khona imbhalobhalo ye-DIT Live Media namanye amaciko ayamini na i-DIT Live Media ahlukahlukene ungaba izinkondlo nokunye okuthile
ikhona impela iyatholakala enambeni yethu iDIT Live Media inombolo yethu ethi 0760808804 lenkonzo mikade search ukuthi ikhona lapha ku TikTok iDIT Live Media nawezinye izinkundla zokuxhumana ungahlala uzicingele lapha iDIT Live Media okuyikhaya lezobuciko the home of arts as a whole. Sisakhuluma lezi ndaba iDIT Live Media iphinde futhi ngokukhulu ukuthokoza nokuthanda with love khetha ukuthi ibe inxusa lokulula isandla ebantwaneni abafuna ukufaka isicelo sokufunda laphayana onyakeni ka2022 nakuwo lo nyaka kuma second semester ongaba ama applications to ama college and universities ofaka phakathi iCAO applications nama bursary applications na wonke ama applications athinta ezokufunda iDIT Live Media ke ngakwazi ukuthi kusize ekwenzeni konke lokhu kumahala futhi kepha kunemigomo nembandela TNCs apply ungathinta yona iDIT Live Media amakhasi la ku Facebook nakuPhinalo uthola khona iDIT Live Media uphinde uthinte le nombolo bekade sike sayisho phambilini 0760808804 uzitholela usizo lakho mangabe umfundi kaMatriculation noma wafunda uMatriculation wakho safuna ukuthola usizo ngokuthola isikhala sesikole iDIT Live Media izokusiza ngokuthi isebenzise idatha layo isikhathi sayo nakukonke kwayo lokho sayela kubona bonke abafisa lolusizo ukuthi bakwenze kusane isikhathi nangesikhathi esifanele kungabe sekulapha isikhathi esiphelile umuntu esethi namhlanje sekukuthi kuyavalwa kusasa lokho akwenze kusamanje ngoba iDIT Live Media abasebenzi bakhona bamatasatasa ngento eziningi okusho ukuthi singakwazi ukuthi sikusize mesithola isikhathi ungafaka isicelo sakho namuhla hayi ukuthi lokho sekuyisiqinisekiso ukuthi samukeleka namuhla qinisekisa ukuthi zonke izinto ezidinga unazo sezikeduze kwakho thina sobe sisithinta mase sikutshela ukuthi osula namhlanje asikho matasa kakhulu singakwazi ukuthi sikusize ukhumbuleke la ka Facebook ekhambeni kwesikhathi siye futhi sishwenxe sithi ukuthi ikhumo insukwane ezimbalwa ngazo izathi lezi zokuba busy kuyoba kuhle ukuthi ni abantu baphuthume bafaka izicelo ngokukhulu kusheshsha ngoba ziningi kakhulu izicelo futhi nemithamo yezicelo esinazo kumanje neziningi futhi ekukuthi akakaqala ukusetshenzwa yona imisebenzi le yokusiza kakhulu abafundi lokho sikwenza ngesandla futhi esikhulu nesihle kusukela lapha yana sasikade sinomkhosi wethu lapha eqeleni konyaka sasithi isandla sempumelelo AGMA owawulapha eqaleni ngonyaka la sasiqhuquzela khona abafundi ukuthi ni abayimisele uMatriculation ka2022 noMatriculation ka2021 sibahalalisela bonke ababenze kahle siphinde sibanike ithemba nalabo abangaphumelelanga ngendlela ababefisa ngayo nabangaphumelelanga nje qho abaningi ke bathola sibasizakale futhi nangokusebenza sona isandla lapha naseDIT Live Media okuyikhaya ngempela lezibusiso ikhaya lesibusiso kakhulu izimpilweni zabantu uma kuukuthi abantu ke basabalekelana na iDIT Live Media lokho siyaqinisekisa ukuthi ni ekambeni kwexesha noma ekambeni kwesikhathi bangagcina beso ake sibuyeleni kulezi zobuciko ke maningizimu Afrika sibuyeleni kulezi zobuciko sikhona iDIT Live Media sikhona iDIT Live Media ngokusebenzana nekhaya laphayana izimbongi zomdabu eziloba ngosiba nangu eziloba ngodaka nangezihlahla matsheni mase kuphinde kube khona isandla sempumelelo the Blue Arts ekuyilona khaya lisandla sesibili seDIT Live Media ngokudlulisa lapha nemisebenzi yama series neminye imikhakha yobuciko kakhulukazi yamenene iDIT Live Media nenhlelo eziningi ezahlukahlukene ngokubamba isandla sesibili sicela abantu baqhubeke nokulike ama posts esila kwiDIT Live Media ukhala Facebook iDIT Live Media khona wonke ama site njengoba sikhuluma ithatholana lapha ku YouTube ngaleko ukuthemeleza kakhulu nokwanda kakhulu ngomlomo ake sincipheke manje njenganembiza
kunomsebenzi womntwana la besikade siwuphethe sizothi mangabe sufenqa mase siqeda singena embhalweni wethu usuku lanamuhla esibe siwudlulisa live uzowuzwe emveni kwalombhalo wengane yethu encane esiyithekile futhi kuso esihloko se live video yethu usuku lanamuhla iyangena njengamanje kepha ngaphambi ngoba sifike lapho sizoke siqale ngokuthi sithi si live ngempela with love la DIT live media maningizimu Afrika sibingelela kubona bonke ababukele njengamanje nalabo basazobukela lo mbukiso wezibhanyabhanya osuku lanamuhla. Siyathemba ukuthi nizothokozela ngempela maningizimu Afrika. Sifikile futhi singasaqala maningizimu Afrika. Singasaqali ngempela maningizimu Afrika. Akuthokozele lo mbhalo sesingathi indodakazi la ku DIT live media ngoba ingapascope kolesi manje sisebenzisana nawo kakhulu lengane umbhalo wawo nohlonze lo eke yasithumelela wona ensukwini ezingana le DIT live media. Siyathemba nawo mesibukela lo mbukiso izowuthokozela umbhalo wayo noma ungaqoshiwe ngokusosilweni kepha usungaphansi lapha yana kwemisakazo emkhulu iDIT live media. Sikhathi lapha yana ligama enxa ihora lesishiyagalombili ntambama 8:30 PM kusihlwa uhleli nathi nayo lapha na iDIT live media igama ukwanele uDIT imbongi yomdabu. Sengibonile ngithathi pen nephepha ngayibhala lenkondlo sengibonile emhlabeni libhubha sengihlale ngabona lo mhlaba oshabayo ngiubonile lo mhlaba oshayayo sengibonile ngimbonile lo wagogo bebeka itafula ngaphansi kwesihlahla edolobheni langakithi ubelokhane memeze njalo ethina amakhekhe mntanami ishibhile thatha uhlafune nangekabishi nempilo thatha uphathele umndeni. Ngimbonile lo wagogo esekhalelile sebembamba inkunzi sebetshela ukuthi bayinkunzi bakhohlwa ukuthi inyembe zomuntu omdala zwele phansi zwele emhlabathini zakuda kubhajwe kulona impilo yakho yonke. Sengibonile lokho ke behlale efika kwakhe nokudla abantwana bajabule namhlanje ubuye eshila izandla phela kulomndeni inkati leleziko mina ngisaqondi noma ibona yini abaleleziko namhlanje bazolala bengabekile lutho eziko nalokho kuphatha izifo amaphilisi akawathola emtholampilo eyakhe impilo ithole izitolo ngezizumbulu zemali. Sengibonile ngithathi pen nephepha ngayibhala lenkondlo sengibonile emhlabeni libhubha sengihlale ngawubona lo mhlaba oshabayo ngiubonile lo mhlaba oshayayo indlovukazi Sengibonile maningizimu washo umbhalo wona kumbhalo lona ndodakazi yethu laphayana ubani usinazo indlovukazi yakuqasiwe ithi sengiboni umbhalo omfishane onohlonze endlela esimanga ukhona lapha emsazweni eDIT live media sengibonile ngithathi pen nephepha ngayibhala lenkondlo sengibonile emhlabeni libhubha sengihlale ngabona lo mhlaba oshabayo ngiubonile lo mhlaba oshayayo sengibonile ngimbonile lo wagogo bebeka itafula ngaphansi kwesihlahla edolobheni langakithi ubelokhane memeze njalo ethina amakhekhe mntanami ishibhile thatha uhlafune nangekabishi nempilo thatha uphathele umndeni. Ngimbonile lo wagogo esekhalelile sebembamba inkunzi sebetshela ukuthi bayinkunzi bakhohlwa ukuthi inyembe zomuntu omdala zwele phansi zwele emhlabathini zakuda kubhajwe kulona impilo yakho yonke. Sengibonile lokho ke behlale efika kwakhe nokudla abantwana bajabule namhlanje ubuye eshila izandla phela kulomndeni inkati
iziko mina ngisaqondi noma ibona yini abalele eziko namhlanje bazolala bengabekile lutho eziko nalokho kuphatha izifo amaphilisi akawathole emtholampilo eyakhe impilo ithole izitolo ngezisumbulu zemali sengibonile ngithathe ipeni nephepha ngayibhala lenkondlo sengibonile emhlabeni kubha sengihlale ngawubona lo mhlaba ohlabayo ngibonile lo mhlaba oshayayo ngizobukaza Siyasizana kwi-DIT Live Media umsakazo omkhulu oseqophelweni eliphambili laphayana endaweni yaseBhulu kodwa kwamanje sihleli laphayana ezwekazini Durban eWestville. Hayi ngempela hawu sengibonile maningizimu Afrika sengibonile oh ngiwubonile lo mhlaba oshayayo kanti nginethezeke kumele ngenzeni lenquluma yalamanxiwa emphefumulo kunomfowethu ebesithwabaza naye kulolu hambo lobuciko umfowethu uNtubesi wakaHagebe wake wabuza ngelinye ilanga wathi nginethezeke kumele ngenzeni akasekho yena ngikhona lapha mina namhlanje futhi ngiyabuza senginethezeke kumele ngenzeni ngoba ngikwenze konke befanele ngikwenze ngenze nalokho ebengafanele ngikwenze imizamo yami yonke lena ngilokhu ngizula ngifuna imisebenzi ngihleli ngaphansi kwalesihlahla esinalomthunzi kuze kube namuhla angisebenzi ngibenzele nabakithi umsebenzi abuya ngahlala ekhaya ngingasebenzi abaphathi bomsebenzi abakithi kepha kumele kuqashwe abantu abangikhohlwa nami ukuthi angisebenzi kwangathi nalento okwenzela abantu abangasekho umsebenzi naye isebenzi ngoba nabo abakhona kepha siyithola imisebenzi kancinzwa omunye wathi hayi ngoba ngingasebenzi ngoba kusekhona ezinye izinto ezingasebenzi kanti kwesinye isikhathi nathi siyakenzeka sidalela ungasebenzi ngoba nalento ngathi ayisebenzi ngoba ekhaya mesikusebenzisa konke ukukholwa kanye nosiko sihlele eziko siphiliswa yilamanzi ngala kule sandla mesiphethe lezi zimpande nalamahlava laphayo nangala kule sandla lezi zincwadi izimfundiso singena eminyango imizi nemizanyana sishumayela singamashumayeli sizeshumayele sichithe kwayona lemithi ephathwa yithi kanti zenginethezeke mina kumele ngenzeni ngoba ngikwenze konke befanele ngikwenze ngenze nalokho ebengafanele ngikwenze imizamo yami yonke lena kanti senginethezeke kumele ngenzeni bathi abanye zewunethezeke kumele kube khona okufumbethe esandleni ngalowo mzuzu mina bengingaphethe lutho esandleni sami bengingaphethe lutho empilweni yami akuphethwe lutho ngiyabuka ngahamba ngatshala kwamila ngachelela kwakhula ngavuna ngabuya ngafumbatha esandleni sami ngifumbethe impilo kwale mpilo ebengiyifumbethe kwangathi iyangizamazamisa ngabuyela kubo ngathi nansi impilo ayingizamazamisa kwathiwa buka lesihlahla sokulinda esakalinda ohleli ngaphasi kwaso uyasibona ukuthi sakhiwe ngokuma phezulu kwezimpande zaso
sona esinamagaya nawo anamagatsha nawo aphinda abe namaqabunga kuyiwona akhipha lembali ekwazi ukubumba isithelo. Nawe-ke empilweni kumele ube khona okufumbethe esandleni kwaloko okusesandleni engathi kungaba yisinkwa, kwaleso sinkwa engathi ngabe semihla kwayonke imihla engathi singakusuthisa futhi singaphinde sibe nokukujabulisa, ngoba usuyo lokhu uphebeza impukane ukuthi ingangeni ewubisini, uqaphele namankonyane angalichithi ngoba esolichithekile alisenakubuthwa, ngoba usuyo lokhu ujamana ukhetha nephela emasini, uhluba udlubu okhasini, ulokhu uba umdlaedwa, ubachitha, kuqhekeka, ukhamba, kuhlukana abangani, kuphela umngane, ulahle ngisho zakhe izingane, ulahle ngisho zakweni izingane, uhlukana imindeni ngoba imali impumelelo. Kunale mizi eyibulalayo, kunale mizi eyibulalayo, kunale mizi eyibulalayo, kunale mizi eyibulalayo. Bathi nale mindeni eyihlanganisayo, kunale mindeni eyihlukanisayo. Bathi nale zizwe ezihlanganisayo, kunale zizwe ezihlukanisayo. Kunalo mngane okuhlanganisayo bese kube nalo mngane okuhlukanisayo. Manje kubona bonke labo esihlukane nabo bayaqanganisa, bayasiqalekisa, bathi sobo hlamanyosi, mese sivele ziye ngamagama enkehli, sisale futhi singenalutho sifane nabo kuphela, siphinde sifane. Kanti ze sinethezeke kumele senzeni, ngoba sikwenze konke bekufanele sikwenze, senze nalokho ebengafanele sikwenze. Imizamo yethu yonke lena, kanti ngempela ze sinethezeke thina bantwana kumele senzeni. Bathi kufuze ubuyele enkondlweni, ngayilalela imvunge nobuqiniso bayo, yasebenza phezu kwamahlombe nasekhanda lami. Ngabona emva kwami ngilandelwa izinkumbi zabantu abathi bathanda izinkondlo zami. Ngazo mengibaphikisa, ngazo mengibaphilisa, ngibasiza, ngibasindisa. Ngithuke abanye besokhalo lami bengisekela, abanye emahlombe ami bengiphakamisa. Ngazithuka esandleni nami sengiphetha inkemba, ngicenta indlela yami eyempumelelo. Kule ndlela ebengiyicenta ngagcina ngagqiba, ngazithola sengicenta nezimpilo zabathile ngenhloso yokubazuza nokuzakhela inzuzo. Bathi angishintshe nami imibhalo yami kuyo leyo kuphilisa, ngifaka amagama amancane okubulala isizwe engithi wona athokozelwa kakhulu abantu. Bayalisaba leli qiniso bengiliphilisa, ngikhafula ulimi, ngaphodla umlilo, ngahlinta imali, haya izinkondlo ngazifaka ezokufa. Bangcoma bathi yakhule yami inkondlo. Isifiso sami esikhulu enkondlweni bekuwukuthi abantu inkondlo bayiqonde nangokujula kwayo, engathi inkondlo izimbongi meyingazikhokhela, ngiqonda ukuthi izikhokhele ngokuyiqiniso. Bangagcini sebelamba, basebenzise nendalo yokubamba izimpilo zabantu, basibamba inkunzi bekumele sibabuke, basihayele ngemali, basihayele ngamanani, kepha kusenani. Lokhu konke kudiza incwadi yokugcina yoba ubufakazi bokuphela kwazo zonke izinsuku zobumnandi. Ikupho kuyoba mnandi ukuzwa lamagama amnandi ephuma kabuhlungu ngoba ephakethe lama kusekho lutho. Uthini ngalaba abafowethu abalambile? Uthini ngalaba abadla imijuluko yabo? Abanye abadla imijuluko yabanye, abanye abadla negazi labanye. Kanti ngempela ze sinethezeke kumele senze, ngoba sikwenze konke bekufanele sikwenze, senze nalokho bekungafanele sikwenze. Imizamo yethu yonke lena, kanti ze sinethezeke kumele masenzeni.
Siyabonga kakhulu maNingizimu Afrika ngokuthi nibukele le live video yosuku lwethu lanamuhla. Sibonga kakhulu niqhubeke njalo niwabuke wonke ama-live videos ethu azo zonke izinsuku. Isikhathi njengamanje laphayana imizuzu ingama-42 lishayile laphana ihora lesiphicamunwembili. Shuthi singathi u-12 seku-17 minutes ngaphambi kokuba kushaye lapha ihora lesiphicamunwemuthi. Siyabonga kakhulu maNingizimu Afrika ngokuthi nibuke i-live video yethu osuku lanamuhla. Sibonga kakhulu, siyathemba ukuthi nithokozele ngempela maNingizimu Afrika. Sesifike emaphethelweni-ke ohlelo lwethu losuku lanamuhla. Umsakazo wethu omkhulu i-DIT Live Media. Akukho esingakusho. uNkulunkulu uyobusisa bonke abakwazi ukuthi babukele lo Sibingelela kubona bonke ababukele njengamanje nalabo bazazobukela lo mbukiso wezibhanyabhanyo